Njengamanje uhleli eguard room as a security guard. Ususebenze ngamakhampani more than 12. Ubuya ku Springbok, ubuya ku Fidelity, ubuya ku Securico, ubuya ku Secure, ubuya ku ku Stingo, ubuya kuzo zonke le nkampani go K9. Manje uhleli as a security guard. Uyayibuka le video lena. Uma usuqashwa efemini ngaphakathi manje efemini. Ikhampani ekunika nje manje kunika u7.5. Uma ungangena ngaphakathi efemini njoba unayo imoto unayo license code 10 and nikuthatha efem ngaphakathi izokuthatha ngo9500 at least kade uhola u7.5 and then lo mali taxable ngo950 rand ngibamba ngoba umhlophe and izokulanda ngemedical aid key health 2200 imali ezoyibamba thereafter isizobamba iunion figure 180 rand thereafter imali yakhe isiyehla ithi 6800 you were in pain as a security guard. Sebenza ikhampani ezo12 le company yakuthanda manje yakuthatha kufaka ngaphathi kwenza udrive and then ikunika imali engaphansi kade uyi-security because of ama-deductions akhona ine-provident fund ka-450 eyibambayo wena imali efika kwi-ATM ithi 5782 rand 33 cent imali okangazi uyihole kade uyigadi kaze uyihole noma kodwa namhlanje usuyihole that there is a latent pain. That is a latent pain. And engisho ukuthi that pain, it allows you to be poor and poor and poor till you reach out to your pension. That is gross pain. Whereby kade uhola 18,000 usuyohola imali yempesheni. Ehola ugogo lengena mse this is gross pain. Lezi zinto lezi if sizoqhubeka sisebenzise ukuba employed as a model of liberating us from financial constraints, it's not going to happen because labor, it is not planned by a company to make them liberated financially. Engisho ukuthi umsebenzi okuwona awakhelwe noma awuhambisani nokuthi wena ube ngenelanga financial liberty. Njengamanje ontanga bakho benza iforex. Bayakwenza lo msebenzi lona. Njengamanje ontanga bakho awungizwa ukuthi ngithini njengoba nawe ucabanga enye into wena. Njengoba usebenza manje kunomuntu eMensel onetafula onestand eMensel. Uma ephuma la upart 4 ushiya umfana lapha yana. Bodayisa blanket. Bodayisa blanket lapha uma sehevala lapho uzovala no 1800. Uma sesevala